I'm bringing another application next week of contempt against Ngizwe. Because Ngizwe, when the interim order was given, he kept on defaming me, he kept on insulting me. He entered the court box, defamed me in front of a judge and all of that. So we cannot have some drunkards from Telezi who think they can just run amok and do as they wish and they're untouchable and act like there's no law in this country. No, we can't allow that. We are lawmakers. And look, they've got no single right. Ngesikhathi uCIC Julius Malema ebekhuluma nomzilikazi we-Afrika ukubekile kwacaca ukuthi uzohambisa i-application lapha enkantolo against uNgizwe ngoba uNgizwe emveni kokuba sekuphuma isinqumo nomthetho nomyalelo wenkantolo owathi akaxolise enze public apology kusuka lapha engaphinda akhulume ngegama likaMalema ngalo lelo langa ephuma enkantolo uNgizwe ephakathi enkantolo wathi mayenika amaphepha wathi abhalwe izinja ngoba kuthiwa vela ku-EFF. Emveni kwalapho mayiphuma phandle waqhubeka wakhuluma ngegama likaMalema wafika nakwi-podcast le yabana abakuya ngazi ibhinca wathi nakhona waqhubeka wakhuluma ngegama likaMalema kuningi kakushilo futhi yena wakubeka kwacaca ukuthi ngeke aze ayenze public apology. Ngempela-ke nanka amaphepha asenkantolo ayasho ukuthi la udaba phakathi kukaJulius Malema oyi-member of parliament okuyena ofake le-application ongummangali emangalela uNgizwe Mchunu ummangalelwa wokuqala kuba uminister wamaphoyisa ongummangalela wesibili bese kuba uNational Commissioner wamaphoyisa okummangalelwa wesithathu. Nike notice of motion. Take notice that the applicants intend to apply to the above Honorable Court on Tuesday, 2 June 2026 at 10 or so soon thereafter, as counsel may be heard for an order in the following terms. 1. That non-compliance with the form, service and time period provided for in the Uniform Rule of Court. The condone and directing that this matter be heard as one of agency in terms of Uniform Rule 6, subsection 12. 2. It is declared that Mr. Ngizwe Mchunu is guilty of contempt of court in that, in disobedience of paragraph 3 of this court order of 12 May 2026. Paragraph 2 of this court order of 19 May 2026 under case number 2026/099011, he 2.1 intentionally and unlawfully continued to make defamatory statements about the applicants on 19 May 2026, 20 May 2026, and 21 May 2026. Intentionally and unlawfully continued to defame the applicant during the court proceeding held on 19 May 2026 and intentionally and unlawfully failed or refused to respect the decorum of the court. 3. Mr. Ngizwe Mchunu is sentenced to imprisonment for a period of 10 days or such other period as above Honorable Court in its discretion may find appropriate under the circumstances. In the alternative to paragraph 3, Mr. Ngizwe Mchunu is ordered to pay a fine in the amount of 100,000 rand or such other amount as the above Honorable Court in its discretion may find appropriate. The second and third respondent are ordered to take all such steps as may be required to give effect to the order in paragraph 3. 6. Mr. Ngizwe Mchunu is directed to pay the cost of this application on the attorney and own client scale, including the cost of 2 counsel. 7. Further and alternative relief. Take note further that accompanying affidavit of Julius Silo Malema and annexed
thereto shall be used in support of this application. Take note that the applicant has appointed England's Labet Attorney, INC, at the address mentioned below, which will accept notice of all process in these proceedings. Julius Malema ufaka lolu daba on urgent basis. Okwesibili, nansi into abafisa bona ukuthi yenzeke, kodwa isinqumo ngesenkantolo. Bona babeka nje abafisa kwenzeka ukuthi bafisa ukuthi uNgizwe angagwetshwa u-10 days esejele ngaphakathi for ukungalaleli umyalelo wenkantolo, ngoba bayachaza ukuthi emveni besiphumile isinqumo senkantolo uqhubekile uNgizwe wa defama uJulius Malema. Okwesibili abakushoyo ukuthi uma engagwetshwa lo 10 days akakhiphe ifine, akagwetshwe ifine yemali ebalelwa ku-100,000, kodwa kuzoya ngecourt ukuthi yona ibona kanjani. Okunye futhi ukuthi yonke lezi ndleko zaleli cala zikhokhelwe uNgizwe. Bese ummangalelwa wesibili okuwuminister wamaphoyisa nommangalelwa wesithathu ku-National Commissioner ubafaka njengabamangalelwa ekuthenini uma kuphuma i-court order funa benze sure bona ukuthi uNgizwe uyacomply. Isizathu nje senza ukuthi afake uminister kanye no-National Commissioner ukuthi uma engathi i-court order uNgizwe funeka aboshwe, funa uminister no-National Commissioner benze isiqiniseko sokuthi ngempela uNgizwe uyaboshwa. Ufuna-ke inkantolo ikhiphe i-court order ezothi kuyabaphoqa lokho ukuthi benze leso siqiniseko. Angeke ngenze umzekelo. Ngesikhathi kwakufuneka kuboshwe uformer president uJacob Zuma, uthi uBhekicele uJaji uZondo wayewuminister leso sikhathi. Uthi uBhekicele wayethe uma uZuma engaboshwanga kuzoboshwa yena njengominister. Sithi asicishe sifaneke ukuthi uminister uma nje inkantolo ingasivune lesicelo se-EFF kuzofuneka ukuthi uminister enze sure ukuthi lowo myalelo yobubuye enkantolo uyenzeka, khathalekile ukuthi kuyobe kwenzakalani. Ukuthi usesiwenze ngamabomu lento ngoba uyazi ukuthi kunabantu abamsupportayo uNgizwe. Bamsupporta blindly abanye. Abakwazi ukubuka nento ezingama-facts, basupporta nje yena siqu. Noma ngadecide insizwa ukuthi hayi angeke asindawo sizoqhinqa la ofuna uNgizwe kuzofuna adlule kithi kuqala, sekuyofuneka ukuthi uminister akhiphe amaphoyisa. Kumane kube umsebenzi kaminister ngoba kuyobe kuvela umyalelo ophuma enkantolo. Akekho umuntu noma imuphi ongamelana nestate mangathiwa nje ngempela kuba nempi, akekho ongamelana nestate ngoba sinawo wonke ama-resources. So yingakho-ke ubona kunalaba mangalelwa ababili. Phambi kokuba ngivala ivideo, izolo sikhulume ngodaba lwase-Harding lapho khona ama-taxi owner akhale khona ngokuthi cha ayasebenza wona, ngakho-ke akwazi ukuphazamiseka ngenxa yemashi, ukuphazamiseka umsebenzi wawo. Ngawafunda ama-comment wabantu, abantu base-South Africa lezwe liyothuthuka kudala. Angeke ngibuze mina, ngiyabuza nje, funa ungiphendule. Uma kuvaleka umnotho, ku-affecteka omama bethu, obhuti bethu, osisi bethu, o-aunt bethu, nabashana nomzala ney'hlobo zethu zonke zi-affecteka ngenxa yemashi, bengakwazi ukusebenza. Njengoba kuphela inyanga funa barente ngani la bahlala khona. Njengoba kuphela inyanga ufuna bakuthenge ngani ukudla njengoba kuphela inyanga. Njengoba ama-taxi owners azi ukuthi babhadala ama-installment wawo lamakhumbi. Uma bengeza ukusebenza bazoyikhokha ngani installment. Kulo petrol obiza kangaka, uma bengakwazi ukusebenza bazokwazi kanjani ukuhlanganisa imali kapetrol? Bazokwazi kanjani ukukhokhela iy'ngane zabo ey'fundayo? Bazokwazi kanjani ukondla imindeni yabo? Angeke ngibuze nje. Ngibonile abanye bathi hayi wena ukhulumisa kwemember ye-EFF, cha, ukhulumisa komuntu wase-South Africa ocabangayo. Ongacontrolwa ama-emotions. Okay, sesidoyitoyileke.
kwaphazamiseka ukusebenza, bangasebenza laba abaqashiwe, angasebenza amateksi abenza ngamali ngalelo suku. Le inkinga nama-frustrations esinawo towards i-government yethu ziyasolveka na? Umehluko phakathi kwami nawe wena ocabanga ukuthi kukhona abantu engibasupportayo ngizwe ba-right ngokuthi bavale ama-owner wrong, uwodwa ukuthi angicontrolwa ama-emotions mina, angilawulwa imizwa. Ngibukela inamuhla nekusasa, wena ubuka isimo samanje, kodwa awubuki ukuthi okay sesiqedile ukumasha then yini elungayo. Mahle amamasha, ayenza ukuthi uhulumeni azinake izinto, mahle angiwagxeki. Kodwa uma esephazamisa impilo zabanye abantu, kusiza ngani? Ngezwa kangcono manje ngathi sihambile sayovala i-legislature yakwaZulu, iParliament lakwaZulu, ukuthi kunganyakazi, kungasebenzeki. Sihambile sayovala iParliament, i-National Assembly lapha eKapa, ukuthi kunganyakazi lutho, ngoba ibona abantu laba ofuna balungisa isimo. Angithi uhulumeni evalani lapho-ke. Nayo-ke mina la nganisupporta khona nabo-ke abantu afuneka bathathe iy'nyathelo. Kodwa uma uzophazamisa omunye umuntu wakini egameni lokuthi ulungisisa izwe lakini nawe, ya ekugcineni kosuku usumashile iy'ngane zakho y'funa ukudla, usumashile-ke iy'ngane zakho y'funa iy'mpahla, funa y'gqoke. Abanye abantu bayarenta, usumashile waqeda, funa kubhadala irent. Ama-reality esiphila phansi kwawo la eSouth Africa. So ama-taxi owner uma ekhala ukuthi ayasebenza, aqinisile ngoba kunemindeni efuneka bayondle, kukhona iy'ngane efuneka bazinakekele. Uma umuntu vele ongondli ngeke uze uyazi leyo nto leyo. Uma umuntu vele ongondli, mhlawumbe uzelwe nengane awuyazi nokuthi ilala idleni, ondlelwa uhulumeni ngegrant, angeke uze uyizwe lento engiyishoyo. Uma umuntu vele ocabanga ngemizwa, ongasebenzisa ukucabanga kwakhe, ongathatha ingqondo yakhe imphelezele ukuze akwazi ukubuka isimo kahle. Mahle amamasha, kodwa awahleleke phela. Ekugcineni kosuku ukuma komnotho, kuphazamiseka ukusebenza, kuzo-affecta zona iy'mpilo zabantu bala eSouth Africa-ke, kusezu-affecteka ezabantu abangama-illegal immigrants. Nansi-ke into efika ibe buhlungu kuyo yonke lento eyenzekalayo. Ngakho-ke ngithi kulaba abangithukayo, khona nje bebengithuka. Uma kungithuka kwakho kwenza ukuthi uzizwe u-relieved, mtaka baba, mtaka mama, ngithuke ngempela, ungangiyeki ngithuka ngempela. Mina ngiyasiqonda isimo sakho ngwakwenu. Ngiyazi ukuthi eSouth Africa we are going through a lot. Ziningi iy'nkinga manje uma ufuna ukhipha i-frustration yakho futhi ungafuni ukucabanga, ubona ukuthi kufuneka uthuke mina, khululeka, mina ungangithuka, anginankinga nawe. Futhi ngivele ngazithatha isinqumo sokuthi angingawasusi, angingawadelete nalo ngiwadelete lawo ma-comment ngoba phela nginawo amandla okuwa-remove. Angivele ngiwayeke nje ngoba ngizwela wena. Ngiyazi ukuthi uxakekile mntakama, ngiyazi ukuthi une-anger la ngaphakathi kuwe, and lento ayikho ngabantu bokufika, ikuwe uqobo, inkinga ikuwe. Manje baye bathi funda ukuzixolela wena njengomuntu wakini okukhathalele nokuthandayo. Anginankinga mina, ungangithuka. Uma nje wena uzoba relieved ekugcineni, mina nawe asidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.